Yabani. They look very beautiful. So nabakalela. They look beautiful, ne? Bahle, ne? Bakatile. Nani nizokata, right? Soon. Nizokata ngithi. They look beautiful. Ingwe lomdala. Now uyakhala. Ngithi Ingwe lomdala. This is so emotional, hey? Lord. No, Coco. Utadilu mama, don't cry. I hope it's tears of joy, ne guys. So emotional, guys. Everyone is crying. Like, it's so emotional. Why is that? Oh, Ingwe, now you're color. When I tell her what I took to us, I'm much of Lelene. Oh, Spa. So Katile.
Oh, guys, everyone is crying. Like, all of my kids are crying. But everyone attended Ibakala. It is emotional, man. They are done. Guys, even my own dad, imagine. Siabo, Luai Nawala, our papa. It's beautiful, ne? Oh yeah. Ne. Sorry, daddy. Kitani nijabule. Yeah. Jabulisa madosi. Yeah. Ukala na bazali yokizende. That is too much. It's the first time for more than 7. So for me it's like this. How lerato na uyakala. So twasile musukalelani. Bakala bakala baba. Na usafuna kwasi. Everyone is so excited. Telan babheke bakhenjani. 12 yonke down the drain. 12 yonke, I am done. I'm so happy. Loesi salukwazi sami lesi. Palisa bekakhala. Fimbani lightning, Palisa Fimbani lightning. Let me end this live, guys. It's emotional for everybody.
kanjena uze namunye bogogo ozongena phakathi kwethu ngiyabona ngidlanga ngabe uhambe ngicela nobogogo uzomthatha azibona nayisibabu kwele kanjena usivumelwano bakafika kanti uye wakhanda uthe igogo masesekudileni uzokangana kubiyela umnyango kufanele kuze kwenzeke nobogogo yenza 1 2 3 uzoyibona lempande uzokwenzela imali yebaba uhlonipha izwane bakufune ikhalakhala nomfunula itolo umuntu wedlozi aziwenze kanjena manje kuzoyenza kanjena le mpande bakani le mpande ize lakumnandi khona empanzeni impande yokuyithole kalula sokuyihluphekele okhala kuyibamba bazulubani kuye nganazinhlolo nazinhlolo ngiyahamba ngiyadumisa bogogo ngiyasukeni bathwasile ngiyomkhulu nomdawo ngiyayithunya kanjalo onke amadizeni athwasile nazo ley'nhlolo bogogo ngiyomkhulu ngibambele zami zombili ukuthi noma ngabe sikhona iy'phithiphithi uyitshela ukuthi nangefranka lempande sinjalo abaphuza laphayana ushayele phasi bogogo sifike kwinyanga sengihlonipha kakhulu ungawangadele bogogo angisola ngambelisa izindaba nangapha impande yinye nje bro ungana uhlalu uzokuhlanisa kanjani oke bazukulu Ngibonga lokungivusela kanye nokuhlangabeza athule sibuye ekudeni ngibona namhlanje mangikubona uqedile ngibona ngawo ukuthi idlozi lami liyasebenza yo ngixwayisa impembezi abantu basika phezulu bakhona ekugcineni into engizotshela nibambe le mpanzi nibambe ngenhlonipho shaya edolokazi ngaphandle kwenhlonipho anindawo
siyaxolelana phambili la siyakhona sulenta nami ngikujabulele bona nabanakwena abangakathiwa sibayakhala bathi banijabulele egogo dala ngithwasisa kodwa ngiyaqala ukuthwasisa i-12 yonke ngesikhathi esisodwa hlala ngigcina ku-7 namhlanje ngagcina isibindi athi ngizoyenza ngingazi ukuthi lawo mandla akhona kuba namhlanje libahle madoda emadodeni hayi mina ngibongile kakhulu ngizoze ngiqamba amanga Baba,